udumo malube kuye, udumo malube kuye, udumo malube kuye, udumo malube kuye. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, ukuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bingelele kubaba Nzibandla, ndibingelele umama, ndibingelele ikhaya leswi, ndibingelele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ndithi manime nobufakazi, ndimbonge uNkulunkulu kakhulu ngokuthi wandiphilisa kwi-treatment endandiyidla iminyaka emininzi. Ndiyambulela kakhulu kangangoba sendineentloni njengoko utata wayetshilo ukuthi uma uziqonda ukuthi waphiliswa ncane ubuyele kugqirha wakho uyowuqinisekisa. Sendineentloni zokuya ngoba ndalitshisa ikhadi kudala, kwakukudala ngoko. Ngoku sendiqonda ukuthi kungaba leyithi kakhulu, kodwa ndiyamethemba uNkulunkulu ukuthi wandiphilisa egameni likaJesu. Andisawadla amapilisi egameni lenkosi uJesu. Ndize nobu bufakazi namhlanje ukuthi uThixo unako ukwenza konke egameni likaJesu. Ndiphakamisa amandla wakhe, ndithi udumo lonke malube kuye egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu ngobufakazi obukhona, buyasakha, buyasomeleza. Siyabulela tata kakhulu. Thixo akuthwale nomama, nigcina nifihle, analulela imihla emide egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabonga uNkulunkulu. Ngiqala nje ngibonga umkhuleko 18 May engikhulekele nginey'buko ese-expire last year. Ngizobhala i-final exam. Ngihamba ngadokotela, udokotela ngitshela ukuthi iy'buko za-expire last year bilokhu zingihlupha. Kodwa umama ngikhuluma naye ukuthi thandaza, ngayobhala ngokukholwa. Sengikhule umkhuleko 18 May, iy'buko ayizange zize ngihluphe, ngingaliqeda iphepha la 3 hours le-computer. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomkhuleko 18 May because lezi buko vele sezingihlupha, kodwa kusukela ngaleso sikhathi nje ayisangihluphi. Ngiyaphinda futhi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngikwazile ukubhala bengiqala ukubhala ngisemkhosini ka-14 days. Benginovalo, ngisaba, usathane abuye angisabisa ukuthi uzothini uma usuwa-ke. Ziningi izinto usathane engisabisa ngazo, kodwa uNkulunkulu wamanami wangiqinisa ngomkhuleko ka-18 May. Ngiyathanda futhi baba ukubonga uNkulunkulu kulo mkhosi ade ngine kuwo, lapho khona intombazane ye-lesbian ingibona ngiyintombi, kodwa uNkulunkulu wamanami, uNkulunkulu wangifihla. Ngikhumbula kahle ukuthi bengingasakhululekile kwamina, bengithukile, kodwa ngihlala intombazane ngiyitshela ukuthi sekuyimuntu wesilisa ngendlela kade yenza ngayo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ube kanye nami, wangivikela ngoba bese ngisaba. Mangingena endlini bengivala, sengenakho ukukhululeka. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngawo ukuthi ungitshela ukuthi angingene 14 days. Ngiyabona uNkulunkulu wenzile impela umsebenzi, because bese ngihleli sengithukile, bese ngihleli nje sengiwumuntu ongazi ukuthi kwenzakalani, sengifuna nokubaleka la ngihlala khona emqashweni. Kodwa ngibonga uJesu, ngiyambonga baba uNkulunkulu ngalokho. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu ube nami kulo mkhosi ka-14 days ngibhala i-final exam. Ngiyambonga uNkulunkulu, bekukhona ukuthuka nokwesaba, kodwa uNkulunkulu waba nami. Usathane iningi izinto abengisabisa ngazo ukuthi uzowa, kuningi, kodwa uNkulunkulu wangisiza, waba kanye nami. Ngiwatholela amandla futhi ngiyezwa nginamandla. Ngiyamuza uNkulunkulu ukuthi uyawenza umsebenzi, ngoba bengingazi ukuthi le nto yofika kimi, kodwa bekuyimpi nje edlulayo.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngibonga nangawe ukuthi usifundise umkhosi omude. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ekuseni ngiyabingelela kubaba uNtsibande nomama uNtsibande, abazalwane basekhaya lezwi nabasentabeni endlu kaJehova. Ngiyabonelela, ngiyabonga ekuseni bazalwane, ngiyabonga kakhulu. Ngibonga ubaba uNtsibande nomama uNtsibande. Nkosi yami, kuningi okusenhlizweni yami, buningi ubufakazi. Kade umuntu agcina ukuthula ubufakazi, hhayi ngoba kungekho lutho. Buningi ubufakazi, buningi. Ngiyafisa nje ukubonga kuNkulunkulu ukuthi ubaba uNtsibande behlaselekile ngale weekend ekufanele behambe nomama beya le eMpumalanga. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi bahambe kahle, babuya kahle bephephile. Nkosi yami, kwakubuhlungu nje ey'nhliziyweni zethu. Inhliziyo yayibuhlungu kakhulu ngithi ubaba uNtsibande kuyamphinda futhi ukuthi ahambe engekho right. Kodwa-ke umsebenzi kaNkulunkulu kufanele uqhubelekile. Ngifisa nje ukusho lokhu ukuthi emavikini adlule ngiye ngaba nephupho. Kungathi siseklasini kulamaklasi ethu akudala, thina-ke sibadala esasifundela emahholo, engathi kuyihholo lasesikoleni lawa ayehlukaniswa ngomnyango wawugoqeka. Engathi silapho-ke siseklasini nje sihleli, kuvuliwe-ke ihholo nje leli likhulu, sihlele emadeskini. Engathi bese-ke ngena ubaba uNtsibande ufake ishethi, angene njengomuntu owuthisha, sihleli nje eklasini, angene nje njengothisha ozofundisa. Mayefika phambi kwethu abese sibingelela-ke, hhayi sivume, uJesu Kristu uyinkosi, sivume. Hhayi, abesethu ubaba uNtsibande konje emabhayibhelini ethu, ngathi siphethe amabhayibheli, wonke umuntu unebhayibheli phambi kwakhe. Likhulu leli klasi, sibaningi. Ngathi ubesethu ubaba uNtsibande konje emabhayibhelini ethu ikhona yini incwadi yomshumayeli? Ayi, bese kuba khona ophakamisayo-ke athi hhayi ikhona baba. Besethu ubaba uNtsibande asivuleni kumshumayeli 10. Hhayi siphenqa-ke sonke-ke simthole umshumayeli 10. Mase simtholile umshumayeli 10 bese ngivele ngiyaphaphama lapho, ngivuka, hhayi ngikhuleke. Enhlizweni yami kubuye ukuthi konje ubaba uNtsibande uNkulunkulu wayimbizele ukuthi azokwenzani, azosifundisa. Siyabonga kakhulu bamNtsibande, bekugcizeleleka nje ukuthi ubizelwe ukusifundisa. Uma ufunda incwadi yomshumayeli ikhuluma ngey'fundiso ku-chapter 10. Ithi isihloko sakhona ubuhlakanipha nobuwula. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngayo bamNtsibande. uNkulunkulu anithwale uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela inkosi nomama nobabili, ngiyabingelela nomndeni wonke egameni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, usivusile ekuseni. Siyambonga uNkulunkulu ohamba nathi. Selokhu ngasindiswa nje, ngasindiswa kabusha, ngisindiswa imihla ngemihla ngezwi lenkosi esilitholayo njalo imihla zonke izinsuku. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane. Nginobufakazi, nabantwana bami abawu-2 bebengasebenzi. Omunye wayesanda ukuthola isitifiketi sa-teaching, uNkulunkulu umnikezile umsebenzi. Nomunye okade ahlala iminyaka siyasebenza. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wenza umsebenzi omangazayo. Igama lethu uJesu Kristu inkosi liyasebenza. Nomkhuleko ka-18 May yangisiza ngendlela emangazayo, nokuthula selokhu ngavuma izono zami ngezibhala phansi. Kuthula ngisho ekhaya, asenamsindo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela emangazayo. Anginakusuka kuye, nohlala kuye. Jesu Kristu inkosi.